unkosikazi esazofunda iphasika bazalwane athi nawubona uExodus chapter number 12. Niyawubona uLeviticus chapter number 16. Chapter number 16 ukhuluma about the day of atonement. Usuku lokubuyisana. La okwakuthiwa khona umpristi akakhethe imvu aphinde akhethe akhethe impongo aphinde akhethe ibhuli inkunzi. Yes, so kwakuba khona before ezongena endaweni engcwelengcwele, indawo engcwelengcwele bazalwane le lento ayibizwa ngokuthi the month of Tishrei. Tish R-E-I egcineni. Month of Tishrei yayenzeka between September, end of September and beginning of October. So where umpristi eya endaweni engcwelengcwele bazalwane sisandawana umpristi waye endaweni engcwelengcwele. Mayingena endaweni engcwelengcwele umpristi wayefike esebenzise impongo for his sins ukuthi uhlanze izono zakhe eqala before angene endaweni engcwelengcwele. Kube khona impongo for isizwe sonke, for everyone. Kube khona impongo okuthiwa impongo azazeli azofika abeka isandla sakhe bese iyayidedela ihambe nkosikazi the right amen hallelujah fire aywa makenqi akhona manje hallelujah. So mayingena endaweni engcwelengcwele wayidinga lezi zinto eziwu3 kwakuyibizwa ngokuthi i month of Tishrei, iphindwa ngokuthi i Yom of Kippur. La okwakenziwa khona ukubuyisana, abantu bonke bebuyisana noNkulunkulu. Intethelelo oyayenziwa ngaleyo nyanga bazalwane. Uma ugejwe leyo nyanga is either unesono noma umpristi ufile. Ngoba kwenzeka umpristi wangaleso sikhathi afe endaweni engcwelengcwele. Hallelujah. Afa bulawe izakhe izona. Endaweni engcwelengcwele not ukuthi wayiboshwa ngeketanga. Because le message engishumayela manje kumele kube message ya last week. Namuhla bekufuna ngidile neYom of Kippur ukuze next week bese sidila about imbongolo because siyangena ePhasikeni. Sithi masingena ePhasikeni ngoba ngePhasika angishumayeli. Ngenzela ukuthi masifika abashumayeli bafika abashumayeli sending understanding about the Passover. Sending understanding about uKristu nomsebenzi uJesu awenza. Hallelujah. So kwakwenzeka ke umpristi wayengaboshwa bazalwane ngeketanga. Siyavumelana ngithi bazalwane base Crossroads. Amen. Umpristi wayengaboshwa ngeketanga. Umpristi wayengena yena kuphela lento ebadidayo ama ring of bells la ayilapha kwi gown yakhe lapha phansi. Amanye ayikanje oh lucky oh okay let's hallelujah. Lento le uyena yayilapha phansi. Wawuthi bayihamba endaweni engcwelengcwele kwakumele ukuthi lento ikhale ukuze bamuzwe ukuthi umpristi ungakubi. Once lento yathula babazi ukuthi sekubedile umpristi not ukuthi wayiboshwa ngeketanga bese yadotha. Wangeke ukuboshwa kodwa wayingena nje endaweni engcwelengcwele bese iyakhala ke lento ukuthi ke bese ukuthi umpristi usakhona. Oh kusho ukuthi isono sethu nesakho siyathetheleka. Bazalwane kwakune corruption njengoba ikhona kumakhanseleni. I-corruption ayiveli ikhona. Ingakho kwabhala incwadi kaMalaki kwakukhuzwa i-corruption. Not about the tithes. Ngeqiniso kahle hle. Kwakukhuzwa i-corruption eyayisendlini kaNkulunkulu eyayibapristi, eyayibafundisi. Abafundisi ngoba beyilento abayiyona kwaqala lapha. Hallelujah. Lonke lemgilingwane befundisa abayenza ababeyenza nalapha.
kodwa bona babekhwabanisa imali. Namanje into so kwakwenzeka ukuthi uma Gatsheni ungasebenzi kusho ukuthi i-month of Tishrei wena yayiza nosisi ngoba wena usebenzi, awunawo amandla emali, awunawo amandla embuzi, awunawo amandla enkomo, awunawo amandla enkukhu. Ngoba la kwakusebenza indaba abantu ababephasiselwa into zabo kwakuwabantu ababenemali umntakabayo. Hallelujah. Because yonke lento ayidayisa kumpriest wena bawuyifuyile kwakunelento eningi ukuthi umhlatshelo wakhe angawuphasisi, ethi awukho qualify umhlatshelo wakhe ngoba wayena uyayidayisa lento isendlini, inkukhu uyayidayisa, imbuzi uyayidayisa, inkomo. Angithi uyabotha uNkulunkulu wasisiza ngoKristu i-corruption ayingakanani. Hallelujah. Even nabantu okwakuthenjelwe kubona phambili base be-corrupt, sebebona ibhizinisi. Hallelujah. Njengoba abafundisi belibona ibhizinisi kuwena uqhamuka bebona i-hairstyle yakho uzonikela kahle lo. Hallelujah. So akuyona into entsha, kodwa uNkulunkulu wabenza ukulungiswa ngoKristu ezoqeda yonke leyo nto. Ngoba umuntu oyengenamali, umuntu oyengasebenzi nje kwakukancane ukuthi uphase, kwakuphasa ngokuyisihlobo sakhe. Hallelujah. Kwakumele ukuthi uyishiye yakho imfuyo uzothenga kuyena. Uma ugazi noma hallelujah, angithi yabona imoto zama ehambisa amanzi yamaVatican iza kaningi ngalapho because onyiwe udriver nje uma uthi ayikho intombazane empofu ngalapho amanzi ngiwaswela futhi ngazowaswela. Hallelujah. Kwakumele ukuthi kube khona intombazane empofu. Even i-corruption le khona manje ayiwesi, kodwa uNkulunkulu wayihlangula ngoKristu Jesu. Hallelujah. So umpriest kuLeviticus ngeke ngisaya kuwo mhlawumbe sesobe sibone ngomunye unyaka. Hallelujah. Wayingena umpriest lapho kudilwe nesakhe isono, kudilwe nezono zethu bese siba free. Uma kwenzeka sohlanisa iguilty umpriest efile ukuthi isono sethu asixolelwana. Hallelujah. Ngoba lento yenziwa once and for all, unyaka yenziwa once a year. Hallelujah. Once a year yayenzeka leyo. Kwakudingakala lapho impongo ezothunywa ehlane, impongo ezohlanza izono zawo, impongo ezohlanza isono sikampriest. Hallelujah. Kodwa bonke laba bantu kwakuhlanganyelwa kule mpongo eyodwa, kwakuyimpongo for all isizwe sonke. Hallelujah. Athi neso umehluko la nala esifunda khona njengamanje ukuthi la kudingeka indlu ngendlu. Hallelujah. Lapha ya kuLeviticus kwakudingeka iwundlu noma impongo for everyone, for isizwe sonke, for umphakathi lo osukukhona kwakudingeka impongo yawo. But uKristu Jesu bazalwane is for everyone. Hallelujah. Nongenamali, nongasebenzi, nowashonelwa, uKristu uyiwundu lawo wonke umuntu. Hallelujah. La mama uqala kubona umuntu kuGenesis kwadingeka isilwane for uAdam, isilwane for uEva. Shuthi kwafuneka izilwane laba bantu bowu2 uGenesis. Ku-Exodus ngoba siya ku-Exodus yamanje sekufuneka iwundlu, indlu ngendlu, ukuthi le ndlu le. Hallelujah. Akithi yabonke ake sithi indlu kaMfesi wamhlongo la, ukhokho wami umFesi kanjalo kwehle kanjalo indlu ngendlu. Abakakhumalo kanjalo ngithi babebizwa ngo-Eliya kanjalo kwakufuneka imvu yakhona. Hallelujah. La ekhaya kufuneka yakhona. Ake sisho ngolimi lwamanje la kufuneka eyala, la kaBoy kufuneka eyala,
kanjalo njalo imizi yonke kufuneka kanjalo. U-Exodus, ku-Leviticus kwase sekufuneka for impongo yasematende. Hallelujah. Amen. Kodwa kuKristu Jesu kufuneka impongo not for amatende kuphela, for everyone, for umuntu osentuzuma, for inki yonke, for iSouth Coast, for umhlaba wonke. uKristu ungomhlaba wonke. Hallelujah. Njengamanje la sidila ne month of Nisan. Month of Nisan ngomhla ka 10th of Nisan. Next week ngokwamakhalenda ethu. Hallelujah. Ngokwamakhalenda ethu next week. Kodwa ngokwamakhalenda masikhuluma ngoNisan egatsheni sikhuluma between March, end of March and beginning of April. Hallelujah. Inyanga kaNisan. La njengoba sizoqala uverse number 1 uverse number 2 kuzokuthi month of Abibi. Inyanga kaAbibi. Inyanga kaAbibi not ukuthi kuphazamisa uNisan. Awuphazamisi kodwa uNisan ukhuluma ngesiqalo for ikholwa for umzalwane. Beginning of new things. Ileyo nto beginning of new things gogo sibiza ngoAbibi. Mawuthi ke manje bazalwane mawuthi uyafakaza la manje kunesiqalo sezinto ovela uthi bazalwane kunoAbibi empilweni yakhe. Hallelujah. Uvela ubadide abantu abanga-attend isonto, uvela ubadide uthi kunoAbibi empilweni yakhe. Sebeyazi-ke abazalwane ukuthi uqala is the beginning of new things. Izinto ezinhle empilweni ziyaqala manje month of Abibi. Month of Abibi uqala kwezinto zonke. Verse number 1 and verse number 2. Exodus 12. Exodus 12. Verse 1 uJehova wayesethi kuMose ngiseza kuletha inhlupheko eyodwa kuFaro. Exodus chapter 12. Oh 12. Okay. Yeah. Verse number 1. Yes. uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga. Lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga. Ngamanye amazwi iphasika it tells us ourselves. Lenyanga kini iyakuba inhloko yokuqala kwezinyanga. Asikhulumi la ngoJanuary bazalwane. Ngiyazi ukuthi uma ngabe kukhululwa kudibhetwa ngephasika kunebandla elithi bazalwane iphasika lenziwe ekuqaleni konyaka ngenyanga yokuqala. Inyanga yokuqala uJanuary no kula khuluma ngoJanuary sikhuluma ngokuNisan. KwakuNisan kokuMarch. Hallelujah. So udidwa uverse 1 mawuthi lenyanga iyakuba kini inyanga yokuqala bazalwane. Inyanga obekumele ngabe uyecelebrate empilweni yakho ithwe waqala khona ukwamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Ibirthday yakho bekumele ngabe ibirthday yakho usuku la waqala wamukela ngalo uJesu noma usuku wangena ngale emanzini. Uthi umbhali noma uthi uNkulunkulu lenyanga kuyakuba inyanga yokuqala kini onyakeni. La uqala onyakeni kuthina i-new beginnings ivela umuntu esazana khona noNkulunkulu. Amen. Kumele ngabe thina into esicelebrateayo hayi ama-birthdays lawo okuzalwa. Bekumele thina ngabe sicelebrate usuku owangena ngalo emanzini noma usuku owaphakamisa ngalo isandla ngoba usuku la waqala khona izinto ezintsha empilweni yakho. Kwakuyisiqalo sezinto empilweni yakho. Isiqalo sezinto isiqalo la wazana khona noNkulunkulu. Kukhona abantu la emhlabeni abangasoze baba ne-birthday. Abantu abasoze befe bengazananga noNkulunkulu. Uzaliwe kodwa unayo i-birthday. I-birthday is where uqala khona ukwazana noNkulunkulu. Passover tells us
about ourselves. Impilo yakho iqala kuphi impilo yakho? Hallelujah. Ngesikhathi usayiwandara usazulazula wehla wenyuka kwangesikho ukuqala, kodwa ukuqala komuntu ukuqala la esazana khona noKristu Jesu. Hallelujah. Ukhona umuntu oyoze afe engenayo ibirthday noma ungayicelebrate le oyicelebrate because akuyona ibirthday leyo. Hallelujah. Amen. Ukuthi nje wavela wabe seyashona kahle akufanele labe sibhala ngisho in peace lapha. Kufuna sithi wavela washona not uvela kumani wavela waseyashona. Hallelujah. There's no rest in peace lapha. Rest in peace kanjani ungaqalanga ngisho uqala komuntu la azana khona uNkulunkulu. Iphasika ngamanye amazwi lisho ukuqala kuthina kwezinto. Uthi uNkulunkulu lenyanga yakuba kini inhloko yezinyanga yakuba inyanga yokuqala. Masikhuluma ngephasika ngesihebheru ibizwa ngokuthi iPascha. Hallelujah. Amen. iPascha lalenziwa ngoNisan manje not Nissan imoto. Hallelujah. uAbibi usho ukuqala a month of new beginnings. Hallelujah. Amen. The day of atonement yayenzeka ngoSeptember and October. Usuku lalokubuyisana okwakudingeka ukuthi sonke siyobuyisana noNkulunkulu. Hallelujah. Okwakuyisithunzi sikaKristu. Yes. Yakuba kini verse 1 and 2. Lenyanga iyakuba uphawu kini lokuqala kwezinyanga. Iyakuba inyanga yokuqala yonyaka wethu. Inyanga yokuqala onyakeni bazalwane uNisan. Inyanga yokuqala asikhulumi ngoJanuwari ngokwamakhalendeni. Ngiyazi ukuthi inkolo kwezimtite sithi hayi funda la iphasi funda lapho Nkosana funda lenyanga iyakuba inyanga yokuqala kuba inyanga yokuqala uJanuwari athi niyabona ke ingakho befa behla benyuka bayafa iphasika nephasika ngoba baphambene inyanga yokuqala Nkosana. Hallelujah. iBhayibheli ungalifunda abafundi basambisana. iBhayibheli liyincwadi engcwele. Uma sikhuluma bazalwane, uma sikhuluma about uNkulunkulu weBhayibheli, i-consistent message about uNkulunkulu weBhayibheli. If you want to meet with God, you must meet God with the Lamb. Hallelujah. uNkulunkulu weBhayibheli bazalwane, mafuna ukuxhumana naye, akukho ukuxhumana noNkulunkulu weBhayibheli ngaphandle kwemvu. Hallelujah. Uma ufuna uNkulunkulu weBhayibheli, babazalwane, abamase ngibiza ibhunu la ngithi ngikhuluma. Ibhunu ngeke lizwe. Lizoshawa yini language? Ilanguage yalapha ekhaya gogo. Ithi iBhayibheli incwadi ngofunda incwadi esambulo uNkulunkulu ayikhuluma uphuma ivoice yakhe ngazathi mbani yokuduma kwethu ukukhuluma kaNkulunkulu. Okusho ukuthi akekho umuntu ongezwa ongaba understanding ngoba phuma imbali. Ngeke uNkulunkulu umuzwe. Kodwa ukuzumuza uNkulunkulu ufuneka ilanguage einterpretayo la ilanguage understandekayo la understanda lo kwale nokwala umuntu ioffice uKristu Jesu kuphela. Hallelujah. Amen. Udinga ioffice. Ngengizwe abantu bethi siyaye lesigebengu siyathandaza uNkulunkulu uyangizwa ngake ngayikhoza ngakho emsebenzini. Ethi umnyama mina once wangisukela nje itembi iyenzeka kuwena. Hayibo. Uthi ngiyathandaza mina ngithi mina hayi akwenza uNkulunkulu usathanda ukwenza leyo nto. uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu ilanguage kaNkulunkulu. Imithandazo yonke uma iza uNkulunkulu iqala kuleli office esisho elinguKristu bese idlulisa
ubuKristu uyimpela. uKristu uyimpela ezuthi izulu ikwazi ukunderstand nathi sikwazi ukunderstand. Hallelujah. Amen. Ujesu wala bazalwane awufani uJesu wasemafeni. Ujesu wala ama-volts ayincishisiwe. Ekuba ungawubamba ngesandla ungafi. Kodwa lapha emgwaqweni njengoba ubona lezi inxanxathela nje. Kuba kuthiwa abantu abasuswe phakathi kwalezi intambo, phakathi kwalezi intambo ngoba le zinamandla. Ama-volts awancishisiwe makhulu. Okusho ukuthi udinga uKristu ukuze ukwazi. Yabo? Masikhuluma noNkulunkulu weBhayibheli, uNkulunkulu weBhayibheli bazalwane udingileyo. Kuphela. Hallelujah. Amen. Iqiniso lethu lesibili. It tells us about the substitute. Cela ufundela Exodus 3:6. Khona 12, uwona 12. Uqale verse 3 kuya 6. Ishoni kuyo yonke inhlangano yaka-Israyeli bethi ngomhla zilishumi kulonyanga bayothatha yilowo nalowo mndeni. Yeah, ngomhla ziyishumi lalenyanga on the 10th of Nisan. Mhla ziyishumi kulonyanga indlu ngendlu yothatha ini? Ngomhla zilishumi kulenyanga bayothatha yilowo nalowo mndeni. Kube yiwundlu umndeni ngamunye. Kube yiwundlu umndeni ngamunye. Yes. Uma umndeni umncane kakhulu ukuba ungaqeda iwundlu iyohlangana nomakhelwane ukuze uthole iwundlu. Uma ngabe ningani afford iwundlu ngenxa ukuthi umndeni mncane kuthiwa ningahlangana nomakhelwane ukuze kuphunka into efunekalayo la uphuma kwewundlu. Because iphasika bazalwane lisho kuthina isubstitute. Hallelujah. Iphasika kithi lisho isubstitute. Yes. Yeah, Vivi. Iwundlu liyakwehlukaniswa izingxenye ngokulingene abantu abayakulidla. Yes, uqine 6. Iwundlu malingabi nasici. Number 1, iwundlu malingabi nani? Nasi. Iwundlu lingabi Nasi. i-qualification noma i-requirement yala ukuthi iwundlu kufanele lingabi nasici. Uma sithi uJesu mama nqoba ngiyabona amehla asemnyama awukho ngisho umuntu omunye ushukele ukushisa usondele phela ngosha lapho ngoba khona ngifuna ukushumayeza kodwa bohlala ukushumayeza nje khona ngizokushumayeza sondela kuyona le ngoba izoba ngishane nakasondele kuyona usithotha abanye likhona nijuice hamba ngifuna ukushumayeza ngizoyeka ngophasi bazalwane ngicela ngithatha lo 30 minutes wena. Hallelujah. Ngophasi wena iwundlu bazalwane malingabi nasici. uJesu bazalwane uyiwundlu elingenasi isici. iminyaka for 33 years ephila abonanga ngani. Hallelujah. Yes, alingabi nasici. Yes, Libe nonyaka, yes, libe yiduna. Amen. Ungalithatha ezimbini noma ezimbuzini. Yes, Liyoligcina kuze kube lusuku lwe-14 lwayo lenyanga. liyogcina kushuthi kahle hle bazalwane iwundlu lithathwa on the 10th of Nisan lingadliwa until on the 14th. Hallelujah. Laligcinwa bazalwane. Angithi yabo uJesu ngoba sizokhuluma next week uJesu ezo eJerusalem waye eJerusalem okokuqala egibele ilithole yebo. Lolo suku ingakho bathi hosana bemjabulela because kwakusuku
ika-10 on the 10th of Nisan uJesu kwahlangana exactly on the 10th uJesu uyangena eJerusalem. Angithi kuthiwa iwudu kufanele lifike, lifanele bethathe esibayeni bezoligcina, funeka balikhiphe phakathi kwezimvu lizogcinwa. Mathi liyothengwa esitolo funeka lihandwe esitolo lizogcinwa. uJesu on the 14th wayingena eJerusalem, wayiwudlu engayizela lona, wayifikela yena voluntary, wavolontiya yena, akaphoqwanga muntu, wavolontiya. Hallelujah. Ingakho sobe sithi vicarious Passover, okusho ukuthi ukufa kwakhe wayikhethela, wavolontiya, akayicelwanga, uyena wavolontiya. Ingakho sine vicarious. Lekhaya nje sine vicarious. Itheme yethu vicarious. Amen. Kuthi lo akaphoqwanga, ukufa kwakhe akaphoqwanga. Hallelujah. Amen. So on the 14th uJesu uyafika. Awuthebo uyaqualify. Uyabona manje uyabona ukuthi uyangena kanasi sithi futhi uyigcina window. Yes. Uyaqualify the significance of the Passover. uJesu uyiwulu engena sithi. Hallelujah. It tells us about the certificate. Yes, verse 6. Niyoligcina kuze kube lusuku lwe-14 lwayo lenyanga. Yes. Bese kuthi wonke umphakathi waka-Israyeli uhlabe amawundu phakathi kwamabili uhlabe iwundu. Athi niyakhumbula ukuthi uIsrayeli la uwawugqilaziwe uboshiwe useGibhithe. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze ukhululwe la. Hallelujah. uNkulunkulu ngoba wayefuna ukubakhulula laba bantu wathumela ukufa, wathumela izembe elazobulala bonke abantu. Bazalwane, kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu wasindisa kuye. Esindisa ngoJesu, esindiso lakhe lakhe. Umuntu esasihlabene naye bazalwane uNkulunkulu. Lo Sathane lokho nimcast ebusuku ngiyekeli uSathane, yekani ingane yabantu. Umuntu thina esasihlabene naye nomuntu esihlabene naye uNkulunkulu. uKristu Jesu wazoba isihlangulelo, isihlangu between thina noNkulunkulu. Ulaka uNkulunkulu waliqungquthela kuJesu lonke laphelela. Ngalola suku uthe umthunzi izolo, ngalola suku lokubethelwa kaJesu kwawusuku lokuthi ubhubhe umhlaba. uJesu wami esikhaleni ukuthi no, shaya mina. Hallelujah. I-substitute ukuthi kunomuntu owafa endaweni yethu bazalwane. Iphasika akuyi ngokuthi uyobona ihlobo, akuyi ngokuthi uyosho ukuthi uvele sesenda imessage eyisende amantombazane enoze emva kwetende. It's not about all that. Iphasika list liwukuthi uNkulunkulu wasihleka, sathandwa bazalwane, sahlengwa, sihlengwa olakeni lapho uNkulunkulu, sihlengwa uNkulunkulu. Hallelujah. Esihlenga ngoKristu Jesu ngoba ulaka laluningi lalingeke sikwazi ukulumela. Yes, gcina ku6. Omunye 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Ngisalelo 9 minutes. Omunye avule isambulo 13:8. Kuleli phuzu it tells us about the substitute. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Kodwa ngicela uqale noma i5 la elithi imvubelo njalo njalo. 5. Yes, uqale lapho nje. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Yes, correct. Verse 6. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Ngoba bazalwane ngento enziwa yini imvubelo. Uthi lo mbhali anazi ukuthi imvubelo encane
ibilisa inhlaba yonke igcwala. Ukhukhumale ngentwana nje encane. Ngentwana nje oyikhulumile womunye engekho ngomunye. Hallelujah. Intwana nje encane onoyibone nje ukuthi incane. Kanti leli badlizo liqeda lokho. Intwana nje encane imvubelo. Yes. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha. Mama ngibuka leli verse ngicabanga lo obekade eposte ukuthele ubongani lapha ethi ingane ngamisholozi. Yazi uthobo uyaxoka uthobo ngirathi mangixoba. Yes kubeka. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningabangena mvubelo. Khiphani yonke imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha. Yes. Hallelujah. Izinto endala ukuthi ukhula i-background yakho. Hallelujah. Ukuthi wena uzalwa ubani. Kunezinto uJesu bazalwane asihlengela zona. Yeah. Hallelujah. Khiphani yonke leyo nto endala ekubuyisele emuva njalo. Ungayi phambili. Uthi washa ingqondo yakho manje. Siye phasikeni. Hallelujah. Sepha monga kasidla isitulu sephasika kumanje. Akabu nenkinga ngoba kuzobe kuphekile. Hallelujah. Yes. Lelethu ufuna uye lapho manje. Khiphani imvubelo endala. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningabe mvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Nelethu ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Hallelujah. uKristu bazalwane. uKristu ilona phasika lethu. Yes. Iyona mvu lesikhuluma ngayo Exodus chapter number 12. Yeah. Isambulo 13 verse 8. A substitute 13:8. No lapho kumzalwane osetholile nje afuna. Verse 8. Yes. Bonke abakhileyo emhlabeni bayakukhululeka. Yes. Bayakukhuleka kuso. Yes. Bonke abamagama abo engalotshiwe encwadini yokuphila yewulo. Yes. Elahlatshwayo. Selokhu kwasekelwa umhlaba. Leli udle esikhuluma ngalo lahlatshwa gogo selokhu kwasekela umhlaba. Ilona leli udlu elivele ngesikhathi sekubona uAdam noEva. Ethi uNkulunkulu wabambathisa ikhumba. Lezi ikhumba zayivelephi? Kwahlatshwa iwundlu. Selokhu laba khona akuyona into entsha manje. Hallelujah. Leli udlu selokhu laba khona kungakasekelwa ngisho umhlaba. Hallelujah. Selokhu likhona li available for everybody olifunayo. Iwudlu likhonela wonke umuntu. Hallelujah. Amen. Ithi ongafunyaniswanga igama lakhe lilotshiwe. Yenza sure ukuthi igama lakho liyalotshwa encwadini yewudlu. Elahlatshwa kudala. I substitute yezono zethu. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 9. Yes. Uma ekhona onendlebe makezwe. It tells us about our sins. Exodus ngicela ungiqalela ku verse number 12. Sengisalelwa 4 minutes kushaya upass. 1:12 lo futhi verse 12 kuya 13. It tells us about our sins. Noma asiye kuleli phuzu leli ebengithi ngizolenza libe lokugcina. It tells us about our salvation. Uqale verse 7. Yes. Bazokuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini. Angifundela from verse number 6. Ukuze singashiyi lutho lapho. Niya kuligcina kuze kube sosukwini lwe-14.
lwaleyo nyanga ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakuhlaba ngakusihlwa. Ukushuthi uyahlatshwa ngakusihlwa. On the 14 lahlatshwa usihlwa phakathi kwamabili. Yes. Bazokuthabatha igazi balibheca ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango. It tells us about our salvation. It tells us about our salvation. So mahlatshwa leli wudlo mase bethatha igazi bese belenza njani? Bazolibheca baza kulithabatha igazi balibheca ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayokulidlela kuzo. Baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo. Baya kuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. Okay, siqale la ukuthi mase behlabile bese bethatha igazi. Bese beyalibheca emakhothameni. Ukuze ingelosi ithi mayibona bese iyadla. Ngamanye amazwi igazi liwuphepha kwethu. Igazi liyisalvation yethu. Isalvation yethu imile imiswe igazi laKristu Jesu. Hallelujah. Usayona leyo nto ukuthi isitha ukuze uNkulunkulu mayizobhubhisa. Ngoba uNkulunkulu wayezobhubhisa. Ethi uNkulunkulu mayifika kuGogo, uGogo emfithe uyigazi laJesu. Ingakho kubalekile ukuthatha leli gazi ulibheke. Eyinsikeni insika akusayona insika yendlu kodwa sekuyinsika inhliziyo yakhe. Ngoba umuntu ofunakala umuntu ozophuma la. Ngoba mali ibhikwa eyindlini. Uzophoqa ukuthi bahlale endlini. Bangaphumi. Kanti ufuna bephume labantu kuma workplace. Kuma workstation uzodinga leli gazi kuzobe likuphi lizobe lisendlini. Kumele uthathe esikhathini samanje ufake ngaphakathi. Ngoba leli gazi liwuphepha kwakho. Ngamanye amazwi iphasika likhuluma about insindiso yethu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Igama ozolokhu umbona igama elisho elithi propitiation, that the work of blood of Jesus Christ. Romans chapter number 5 verse number 9, the 1 John chapter 1 verse 7, Ephesians chapter 1 verse 7, Hebrews 13 verse 12, 1 Peter 18 no 19. Igazi linamandla onke lawo mavesi engiwasho ngeke ngiwafunde akhuluma ngegazi kaJesu. And Hebrews 9 verse 22, ngicela ngifundele ku Hebrews 9:22. Singisalela awusekho umzuzu useka. Kodwa ngizolisho leli phuzu lokugcina. Yes, Hebrews 9:22. Yes. Yebo, cisho zonke izinto zihlanjululwa ngegazi. Ngokomthetho ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Ngokomthetho ngaphandle kokuchithwa kwegazi akukho ukuthethelela. uKristu bazalwane umhlatshelo okuyiwona wona. uKristu uyiphasika lethu. Hallelujah. uKristu ungumsindisi wethu. uKristu wama esikhaleni sethu ukuze kuphephe thina. Siphakame simnyawo. Sicela sihlabelele. Igama lakho